Bafowethu, nginibingelele namhlanje kumhla ka-10 ku-April. Ngithi kuwena into ongayazi inkulu kunawe. What you don't know is bigger than you. Ingane kwethu, angizukhuluma nge-Middle East. Ngifuna ukuthinta ezasekhaya. Ngifuna ukukhuluma ngamagama amabili abalulekile kwezasekhaya. Angizolifaka elilodwa ngamasibongo ngizolishiya. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngendaba kaHungwayi Maumela. Ngithi nje nqabu. Inina-ke siyonokhuluma ngayo ebese ngikhuluma ngendaba kaBaba uThula Sizwe Buthelezi uShenge owuminister wakaCokta, ukuthi kuthiwani izinto mazenzeka kanje. Ubani onolwazi ongasichazela sitshele kwenzakalani bafowethu KwaZulu Natal. Izingane zakwethu, ake ngiqale ngezasekhaya la KwaZulu Natal. La KwaZulu Natal sibonile iy'moto ey'ningi zithe chithisaka kuthiwa sithengelwa amakhosi. Ngibe nokudideka ngibe sengisala ukuthi le mali engaka ethengeza imoto zithengwa ubani? Zithengwa uCokta one, noma zithengwa ubaba uThula Sizwe Buthelezi ngephakethe lakhe, noma zithengwa i-IFP. Bafowethu angazi, ngifuna ukwazi. Ake ningitholeleni ulwazi, ningichazele ngokukhulu ukushesha. Izinto ey'njena bafowethu asikwazi ukuthula ngazo, kuningi osekwenzakalile. Ngithe mangilalela iy'ndaba zakamasipala waseTshwane ngalizwe igazi lami libila, ngalizwe igazi lami linyanta mani, ukuthi no man, kunezinto ezenzeka nje singazazi. Ngifuna ukuthola bafowethu umuntu ozokwazi ukuthi angitholele udaba ngey'ndaba zey'moto lezi ekuthiwa zithengelwe amakhosi, esibone khona zivezwa umnumzana uThula Sizwe Buthelezi owuminister wakaCokta. Ngifuna umuntu onolwazi ozokwasitshele noma la kuma-comment, khuluma kuthini ukubona kwakho, ucabangani, iphumaphi le mali, kwenzakalani, iyiphi imali esetshenzisiwe. Ngifuna ukwazi lokho ngoba angikaze ngakuzwa lokho, bengiqala ukubona kuthiwa kuthengelwa amakhosi imoto ey'ngaka. Iqhamukaphi leya mali, iyiphi i-department esponsorishile. Sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Asikhulume bahlali, kuningi esingakwazi okukhulu kunathi. Ebese ngishona kulona kuthiwa umshana kaCyril Ramaphosa, uHungwayi Maumela. Indaba kaHungwayi Maumela bafowethu, kwangazi ukuthi uHungwayi Maumela is untouchable, akathintwa. Kwenzakalani ngoHungwayi Maumela? Kuningi sekushiwo nesekuvelile ngeHungwayi Maumela. Ukukhwabaniswa kwama-billions esibhedlela saseThembisa. Iy'mali ey'ningi, amaningi ama-department okhwabanisiwe, and kuney'mali ezayingena kuSmuzikhathi Matlala zidlule ziye kuHungwayi, noma yisuke kuHungwayi zidlule ziye kuleya ndoda ethizeni uKhani. Kwenzakalani bafowethu? uHungwayi Maumela ithini indaba yakhe? Yini yena singezwa ukuthi ubizwa nini kuma-commission? Yini yena singezwa ukuthi kwenzakalani? Ngoba siyayikhumbula iy'moto zishaqwa i-SIU. Kodwa mase ishaqiwe imoto asitholanga ukuthi likhona yini icala elibhekene naye lokukhwabanisa le-fraud, because uma unecala le-fraud kumele mawuvelile enkantolo. Bafowethu, siyabadinga abantu abawochwepheshe, abahlakaniphile, aba-analyzayo nje, bakhona la sinabo, abaziyo ukuthi yini le engenzekile kahle, who is fooling who, kwenzakalani eSouth Africa. Ngenani kuma-comment, khulumani, sikhulume namaqiniso. Lo mnyaka bafowethu esikuyona akusiwona umnyaka wokufihla izinto, ngoba iminyaka yona qobo layo inendlela yokuzirevelela amaqiniso, iwakhiphe onke amaqiniso. Wena uma usacabanga ukuthi kunento oyifihlile oyazi wedwa, khohlwa uyikhohlisa. Uma ucabanga ukuthi kunento engeyakho wedwa, khohlwa uyikhohlisa. Sizoyithola, sizoyazi, and sizokhuluma ngayo la. Ungacabangi ukuthi uma sesikhuluma ngayo siyak-attack, asik-attack. Siyakhuluma njengabahlali base-South Africa, baseMzansi. Siyakhuluma njengabahlali ngoba izinto ey'ningi ezenza lezi iy'mali zama-taxpayers. We need to talk about these things. Kwenzakalani? uHungwayi Maumela uboshwa nini? uHungwayi Maumela uza nini kuMadlanga? Ubizwa nini kuMadlanga? Indaba yakhe nje ayithintwa. He is untouchable. Ngempela kuyoze kube nini indaba kaHungwayi Maumela kungenzeki lutho ngayo? Because sesiyazi ukuthi ziningi iy'mali.
abantu abathinteka egameni likaHungwayi sebevelile kuMadlaka kabili, yabo. Noma ke sithi nje uKhathi Mahlala akavelanga kuMadlanga kodwa bayekuyena enkantolo eHosi Maporo, kodwa enye indoda sengikhohliwe igama ubani uHasim what owayekhona laphana kuMadlanga last month, owavela kwakumhla ka-16, wayiveza ukuthi kuney'mali ezayilokhu ijika zirawunda kanje. Lo wayemelwe abameli laba ababenenkani. Kwenzakalani bafowethu ngendaba kaHungwayi Mawumela? Kuzokhulunywa nini ngayo? Yini manje evimbile ngendaba kaHungwayi Mawumela? Ebese-ke singabahlali sazi ukuthi kwenzakalani. Uyena muntu engifuna ukwazi ngempela ukuthi indaba yakhona ikuphi. Are we in good standing ngokuthi kukhwatshaniswa imali yasithembisa? Are we in good standing ukuthi kube khona umuntu ozoba ney'moto nje inqwaba ngisho engenamaphepha, zithathwe i-SIU iphinde kuthiwa ibuyisele emuva? Kwenzakalani ngoHungwayi Mawumela? Asikhulumeni ngale ndaba bafowethu, sizwe ukuthi kuzokwenza kanjani. Eyokugcina nje sengivala ngoba usuku lami lobhizi kakhulu namhlanje bafowethu. Izolo bekunesithangami sabey'ndaba. Ma-fighters nithini? Ma-fighters ningabi ignorant engaza kwethu. Singabalandeli nje bepolitiki. Nangizwa ama-fighters, ningabi abalandeli abangaboni emehlweni nabangezwa. Kwenzakalani? Kumele kukhulunywe amaqiniso ma-fighters. Kodwa ibingekho i-confidence, anginayo nami i-confidence ngesithangami sabey'ndaba lapho ekukhuluma khona umnumzana uJulius Malema izolo. Anginayo i-confidence bafowethu, ngilahlekile, anginayo i-confidence. Angifuni ukusho into ey'ningi kodwa bona bafowethu njengamanje ngi-confused ngendaba kamnumzana uJulius Malema. Use-contradict izinto eziningi and nizomkhulumela, niyamvikela. Lalela, uma ngisuke ngikhuluma-ke mina ngama-leader epolitiki, you must know, ngake ngayiveza ukuthi ama-leader epolitiki njengamanje ngokwami engicisho ngiwathande ngifisa ukuthi engathi engasebenzisana anamalandeli abaningi. Ngangade ngithe ngafisa ukuthi engathi ubaba uMongameli ngahlangana nendodana yakhe engikholwa ukuthi wayitshala wayikhulisa kwipolitiki uJulius Malema. Kodwa bafowethu angazi, ayikhona bafowethu, angikho sure. Angikho sure uma ngilandela izinto, indlela yena aresponda ngayo ezintweni nezinto ey'khulunywa uyena umlomo wakhe. Uma uthi ayilandele uhambe zive sey'hlephuke, kuvuleke kube ngathi kushawe ngebhomu leli bridge ekuthiwa i-B1 lase-Iran. Ngifese ngidideke kakhulu, kuvuleka ispace esingaka. Uma-ke nje wavula umlomo kuvele kuqhekeke. But lezi nkulumo abey'khuluma izolo ayikho i-confidence kuzona. Uyabona nje ubehlanganisa nje ekhuluma izinto eziningi ey'contradict. Ingabe iyona ipolitiki? Ungabe isona i-structure sepolitiki indlela akhuluma ngayo? Nizwile, angifuni ukuthi ngithe uthe. Kodwa nje ngiyakhumbula ukuthi ngaphandle kwalokhu engikuzwe noBafana Msiza ekhuluma ngakho ukuthi wathi isitha se-EFF i-MK jiki manje izolo usethi i-ANC i-MK i-EFF yibona abama-future balelizwe. Sebesebenzisanile ukuthi bebe nokuxhumana ekukhulumeni nanokuthi benga-athekhani ezindabeni ze-enemy. Ngoba lezi ndaba athekhwana kuzona, lezi ndaba umnumzane uJulius Malema akhuluma kuzona, izindaba zesitha. Sonke i-mainstream media siyazi ukuthi iholwa yi-enemy, umuntu ongamthandi, umuntu omnyama. Sebebaningi abantu abathi umnumzane uJulius Malema uyena uyi-enemy yomuntu omnyama, uyena umuntu oyi-enemy we-South Africa. Kuthini ukubona ngakho? Ake sikhulumeni ukuthi ucabanga ukuthini, kodwa ungakhulumi u-defensive. Ngiyakucela, don't be defensive and then respond. That's wrong. Kuzokwenza ukuthi noma uphethe a valid point singakuzwa ukuthi uthini, ngoba sifuna manje ukuhamba ne-point e-sound. Uma uzokhuluma iba ne-sound mind. Thank you. Nibe nosuku oluhle. Iyobonana ntambama ngezasemiddle East. Danko.